ubuhlungu manje ngomthandeni manje. Kodwa mangase kuthiwa nje kuwina uMjolo kaKhuzani nawe futhi awunankinga futhi uyawusupporta ngithi. Kahle. Mina ngikhuluma umuntu ogibela entabeni yami. Owagibela entameni yami hayi akayibambe lapho akayibambe khona hayi. Anona umculo wena ngithi akusazobuya uqasha ngithi akumele uthathe isayidi ubuculi qhawe. Ayi kahle. Mina nofana semdlekeni mina mfethe kahle. Ayingeke. Kwenzakala qhawe. Hayi kahle mfana ngeke awungeke. Hayi kahle. Ngitha phela bene ifo sihamba ukuthi nje phela akaza kuba kuthweni umthandeni ngamavoto ungenhla. Ngabe ngile emdletsheni kumasha. Yeah. Ngabe ngile emdletsheni ngo celebrate lapha ngama futhi bengiyogiya kuma imoto. Nayo imvunulo likhona lapha. Bengiyogiya